uChwane Lebhaca. Ngifuna ukuphakamisa ukuthi ukukwebhana kwabaculi kuya yonke indawo KwaZululand nase South Coast. NguChwane Lebhaca, ngiyakuvala, ngiyakukhuza. Ngobani na? Kwenza ukuthi lokho kungenelele kubalandeli, bese kuthi abalandeli banga-understand, kugcine sokuphuma idumbu, kuliwa, kuphume idumbu, kuhlupheke ingane, kanti umculo wokujabulisa abantu. So inhloso yethu ukuthi sikhombise ukuhlangana singamabhenanyawo, kungabikho ukukwebhana. Yebo ke, siyazi ukuthi kuyenzeka ukuthi uyanyathela kanti sowunyathela umfowenu. Bengicela ukuthi ke uma ngabe kukhona othe wanyathela, wanyathela phezu konyawo lukaChwane, kodwa siphakamise izandla, sivale ikhethini, sithi ayidlule loo nto, sikwazi ukuhlala sibambene kuzo zonke iy'nsizwa zikamaskandi. Angikupasisi ukungcofana ngokulwa, kodwa sithi ayiphele, asihlanganeni ngey'ginci, sishaye umculo, siyeni phambili. Enkosi, siyabonga.